Ikusasa lakho sezandleni zakho, kwenzeke Sanibonani, ngiyethemba niyaphila. Igama Lindo Kuhle, Sibongiseni umntaka Khumalo. MC Dr Life, sizosehlala Nkosi. Ngiyanibingelela nina besilo. New episode episisha sanamhlanje. Phatheleke izinto zakho oyithandayo nezibalekile namhlanje sitheke ke sishone sibaleke sikwamaphumulo ngani kwethu siniyeshelele uyabona indaba right namhlanje ke siphethe lapha na ke insizwa ubheka inhlaba hayi ithe mangitshela ngathi awukahle wena kodwa ke cha usazosichazela uthusha ukuthini ubheka inhlaba bheka ihonga insizwa ke yakangubane umbomvu omkhulu sinaye ke namhlanje ohlelweni kanti ke insizwa lapha yenza umatriculation wayo lapha na ke eMakhosonke High School kanti inkosi ke emphethe uphethwe lapha na ke inkosi yohlanga ungubani ngizathi mina uphethwe ekhaya ngani yakwethu wathi hayi ngiphethe ekhaya umbomvu ke iyona ke inkosi ke ephethe lapha na ke sigcemeni sangasekhaya kanti ke futhi ke insizwa kwethu le icula kumculo kaMaskandi bafowethu siyazi kakhulu ke eqenjini kaMangcukumane ama-album asephume ngaphansi kwesandla sakhe Mawu 3 albums eyoqala isihloko sasithi ke uzwe ngobani kanti i-album yesibili ayithi ke umthinta kanjani kanti yesithathu okuyona ke ephume kulonyaka 2024 esikhuthazayo kunina besile ukuthi ake niphuthume noyibheka ni download nilalele lapha ku YouTube ukuze phela kunyuka izibalo imnandi kakhulu kanti uzoyithokozela nawe ngeke uyisola isihloko se-album sithi ke iqala lami ka 2024 phuthuma kuyona ke uyezoluba umnandi kodwa ngaphandle kokupholisa amaseko angenze njalo bazothi abantu ekufoka Khumalo walanda kangaka indaba uwedwa kanti cha ngemphethe ubheka ihonga mfowethu bafo ngiyaphela kunjani hayi ngane yakwethu akonakele ngane yakwethu sijabula nje mfowethu ukuthi sikuthole emva kwesikhathi silokhu sixhumana ukuthi hayi ndoda uzongithola namhlanje icacele sokeni sengize ngafika bafo sengize ngafika hayi sondela nje mfowethu inakho isikhathi mfowethu sengize ngafika ngambona ukuthi akubalekile hayi lezi zingidinga impela ke ngivela kubalekile ake ngivakashela impela ke ngizwe lezi ukuthi yini wathi khona into ofuna ukuyithola bafowethu yena the one and only bafowethu ubheke ihonga ngiqhawula kwethu asigume sihlale ngifuna ukwazi ungulandise mntaka babu because into yabona mawuzala emndenini njoba mina ngizala emndenini kamfazi omnyama umuntu uyeke efisa ukwazi umfazi omnyama wena esingaki kubo umfazi omnyama wena izingane ezingaki izinto ezinjalo ukuze athole ukuthi kulomndeni wakithi waKhumalo kahle kahle kwakuphilwa kanjani so ngifuna futhi ngithathe ungibeke esiswini njoba sazi ukuthi hey lo mama ubusisiwe ozala amaciko amangaka esiswini esisodwa umnikezwa ubheka ihonga kube iqhalaqhala kaShafuza silandise nje mfowethu ngesisu esikababa nesisu sikamama ya mfowethu no ngiyabonga kakhulu mfowethu ngombuzo wakho sengibingelelile ke babukela njengamanje cha mina mfowethu intombi engizalayo yakaNkwanyana Mankwanyana uma ongizalayo bese kuba ke ubaba ke ongizalayo owaziwa kakhulu ngegama lakhe lomsizwa kuthiwa umshubo kodwa ela kwabo ufuna ukwenzani odume kakhulu ke hlale simbonga kakhulu ayike insizwe ngicabanga ukuthi ayimazi makuthiwa uMagadle Shoshele ihlanganisa amashinga kanti abanye bagada ngeke behlehlela nyofana ubheja noguqa ngedolobho kunkwamantu akho ubaba ke lo ngizalayo ke ubaba ke mfowethu sizalwa so9 esiswini sikababa so9 sure kodwa ke njengamanje ngeke ngisabala kakhulu ukuthi kunobani kodwa nje so9 abafana bawu5 bese kuthi amantombazana abe4 ngeshwa ke omunye wabafana sesisele so8 ngoba ke omunye phakathi kwalawo ngibabalayo umjikijela lo esimlamayo simlama mina ngiyiweleke nomnikezo silama yena kumjikijela ngeke ngiyiphikisa le kahle nomnikezo ngamawele ungaboni uba unzephana lo singamawele impela ungazi ukuthi wena mhlambe ngilama yena cha lutho samawele impela thina bese silama umjikijelwa ke thina ihamba kanjalo umjikijelo ngokuqala nje esiswini yena oqala umjikijela ikhona inkosana nje yakwethu naye eyaziwayo nje ukuhlulo kwakhe bese landelwa amantombazana amabili kube umjikijelwa bese kuba yimi nomnikezwa emva kwami bese kuza futhi amantombazana amabili bese kuvala umagcini wakwethu ke kuthiwa usona okay angazi kodwa ngifuna mfowethu usilandise njoba uphethe iqembu laMangcukumane ngoba ngifuna mase sifika kubheka ihonga sesiqhubeka nomsebenzi wakhe ngoba kunento ezinhle futhi eniphe oyiphethe usiphathele lezo indaba ezimnandi usiphethe indaba ze-album uthi futhi ke unveiling yeqhalaha izinto ezinkulu lezo kumele siqhakambise sikhulume ngazo namhlanje kodwa ke ngifuna uqale eqaleni ukuthi mfowethu akusilandise ngensizwa yethandwa iningizimu Afrika mfowethu yonke ukuthi mokhuluma ngeqhalaha mfowethu yini bahlezi bekhuluma abantu kodwa ngiyacabanga ukuthi nawe kuningi ukukusho ngayo kodwa ngifuna
ngifuna ukuthola nje mfowethu ukuthi yini eyispecial ngale yansizwa ngoba ibi special yansizwa ngendlela ebenza ngayo, indlela ebigqoka ngayo, indlela ebicula ngayo, nangendlela ekhule ngayo emculweni. Uzokhumbula ukuthi wangena kukhona izinsizwa ngapha nanga kunomqhumeli ngapha kodwa bheka umuzi ngapha thoza la wafika wadabula wakhulwa phambili no mfowethu lapho nje ukukhuluma iqiniso singalosishona le ngampela le ndoda yakwethu umjijelwa nami ngowakwabo nje kodwa bengingimangaza kwesinye isikhathi mangiyibheka ngilali ngiyithi ngiyilalela ngiyibheka indlela eyenza ngayo ngibona hey le ndoda lena ungathi isiyenza ngenye indlela ngazi ukuthi lento iplaneni nithathe phi lo muntu ubeyiphiwe le nto ubengayifake ubeyiphiwe eyiphiwe mfowethu bese kuba kakhulu la uma umlandela kakhulu futhi umjikijela bazokhumbula abamazi kahle umjikijela ukhomba ukuthi wayifunda le nto kumgqumeni ngempela wahlala phansi akarashanga ukuthi hayi ngoba abantu bayangithanda mangijintshile uyakhumbula esagide egqoka nje amalede gide woskorokolo bamthanda ngoba phela abantu bamthandela lapha egida vele umjikijela egida so akenzanga njenga abantu abenza manje kuthiwa hayi icula qhawe sokweseka cha waphushwa yikhono impela ukuthi useyazi izigca ufundile wanele la ngempela kutheme kwenza mfowethu wakwenza washaya ingoma ngempela enkulu kakhulu bayazi osihluba abantu sihlupheke sonke ngesibali kakhulu kodwa nje engingakusho le ndoda mfowethu yakwethu mangathi ngikhuluma ngayo ngakhuluma kushona ilanga ngoba inomlando omuhle wodwa mfowethu angifuni ukuthethi khona mhlawumbe wayathi ukuphambuka cha ibinomlando nje omuhle nje kuphela awuthatha umbe mhlawumbe una umlando ukuthi bathi mina kanjani umgqumeni ukuze segcine esegidela umgqumeni unawo lo mlando mfowethu okudibana kwabo noma ngingazuba nawo kahle ophelele kodwa into engangiyazi umjikijela welandela kakhulu umahawela umali bamgqumeni so memlandela umahawela mase shonile mayeza ukuthi kunalo mfana lo umgqumeni wamfuna wazomthola wamfuna wazomthola mayemthola waqala ke emlandela behamba bonke futhi bese ngisegoli nami ngoba iminyaka nami ithe ukuhamba ungabona bese ngikhona ngifunde egoli sifunda nayo umjila kodwa aphuma esikoleni alandele futhi komgqumeni ashone ngemuva bedrop into bayitudo lokhuzwa lonto uthi ufunda nini ubhizinesi etudo kwangena kanjalo kwamthola nangampela abasebenza ke so mfethu ke ngifuna ukubheka ke eqhawula kwethu nanga ubheke wonga uzongena ezicathilweni mfowethu ake ngiqale eqaleni ngifuna ukukhuluma ngentobeko yakho qhawula kwethu insizwa siyazazi futhi insizwa kwaZulu ukethi lithi ichunu amandla umuntu awadliwa kwaZulu ukesho kanjalo mfowethu ngiyakhumbula uqala ukubona kwami sadibana kwakufihlwa uMajota noma ngasakhumbula unyaka mhlawumbe kuyoba ku2021 kwamaphumulo impela nje ngifikile awu mangikhombisa ukuthi wena ubheki wonga ngayibingela ethawule kuziya kwethu uyaphila hayi kwayilokho nje kodwa intobeko engayibona lapha futhi ngicabanga nani babili nibathathu ngoba ngabona navigator ukhona nogadla but igenge eningi yayicashele amatendeni thina singapha endlini yezinsizwe yayifakiwe leze kade zima so manje ngifuna ukuthola ukuthi ukuzehlisa kwakho nokuza nje kwi-podcast kwenzeke it's one of the podcast angakaveleli kangako noma as much as ungalandeli wabona okay yakhona kodwa ngeke uwabeke uwa-rate with amanye asaziwe but ukuthatha ithuba lokuthi hey lensizwa kakhulu ngifuna lokhu kuthobeka kwakho mfethu ngifuna ukuthi usithathe ubeke ukuthi into kanjani ngoba ngiyamkhumbula nomjix ngisekwintokozo FM naye ngathi ngiyamjikithe i40 ngifuna usivakashela wanginika inamba yakhe sidibana kuyimpucu kwakuyikhuphuka nezakho kweminye iminyaka esaphila nje mfethu hey lempilo eniphilayo mfethu yokuthobeka nokwazisa sithatha usibeke mfethu iqhamukapi mfowethu le nto leyana eqinisweni ngempela nje obuchaza nje mina ngumuntu ophansi ke nangokomoya hayi mfethu yabo insizwa ephansi kakhulu kodwa into eyichallenge ngiyisabi masiqhamukile ngiyayiqonda impela bawuyisizwa nje insizwa phela buyaphuma nje ephungweni buyaphuma nje msizwa ngiyayiqonda cha mfowethu yabona lento lena ngizoqala ngizoyichaza nje kanje lento ilula kakhulu ilula futhi ngibona abantu ibahlula ngimangazi ibahlula kanjani ngoba lento isuka uzelwe ukhuliswa abazali bakho mfowethu yabona mawuzaliwe kwanobaba wakho noma wakho bakukhulisa ngendlela eright ngiyakuzwa mina mabe kukhulise kahle obvious uzothi mawuphumela kubantu ngaphandle uzophumela uyileyo nto leyo mangabe bengakukhulisanga kahle uzophuma futhi ube uhlupho ube yinto njengezwa ukuthiwa ivinjwa la iphuma la sokuqala nje kuthenini ukhuliseke kanjani from lapho mawusufundile ukuthi ukhuliseke kanjani bese uadjusta nawe usumdala ubone ukuthi okay into engifanele kahle hle ile ukwazi ukubona into eright nento errong ngoba into ebalekile kwazi ukuhlukanisa ukuthi lokhu kuyasebenza lokho akusebenzi uzokwazi ukuthi uphilisane nabantu ebese ke uthi noma uhambile usemazweni ungazazi wena ngithi mina hayi ngoba ngibuya le kamaphumulo mina ngibuya kamaphumulo mfowethu indawo yes akubona ngisho umuzi indawo kamaphumulo
abantu mawuzohamba wenze njalo or uthinta abantu hey mina ngibuya kuphi leyo nto ayisebenzi funa uthi mina ngubheki ngibuya lapha kaThando ngithandayo sengikhuluma ngami ke lapho ngingafaki indawo ngifake ini so lokho kusiza kuphi mfowethu kusiza ekutheni ngawusona isikhathi into yenzayo qondisa nje ulimi lakho mfowethu ukhulume nabantu uzehlise ufunde ezinye izinto ezintsha zabanye abantu ungazigceki uyithathe nawe uyivume ethi zizona ngoba kunento yenza ngakini engani mangibo ngithi hayi ubani uyabheda no wayibhedi into yangakini nana ngiyimukele ngoba nawe okwami ufuna ukumukela sithilisane siye phambili sokwazi ukwenza into right ke lapho yabona abafundi masikhuluma ngeyasoka kodwa phela uyisoka umjix ebizomnikeza mfowethu ngeke uze kuthiwa khona inxusho uzakuthola cha umsimbi webafuthi yona into esingazwani nayo yona into esingazwani ngisho ubaba ubekufundisa kutshethe emadoda mina ngimfuna umuntu ophoqayo mawuzophoqa uhamba nami ethi ngcono ngikushiye nami ke yabona angihlali umuntu mekaphoqa wakhipha nje into engizwa ukuthi lo muntu uthotha uhleli lapha kude angisakwazi nokufika kuyena ngimncinzelo yemkhuze mezama ukukhuluma kwesibili ayi ngibona akufike akakhuzeki mhlawumbe sithule endlini ngivela ngiye ngithi hayi ngiyabuya ngithi usukhaphatha ngisho ngeliyathi lento ayikhuluma lapha ndoda yangiphoqa kuba ngathi iphuma kumina into ephoqa ngiyifuni mfowethu angifuni ake sikele lapha ke wonke mfowethu ungena ecathulweni zenkunzi malanga wangena zenkosi yomaskandi wangifakazisa mfowethu nami bengoka esengifakile esibili ngikhulume ngelandela lapho kodwa bengigcina kilawa engiwaziyo kusuka kumfoka Khumalo bese ngiyivala la kumjikisa emva kwalapha ngazi awazi nakwenzakala anginawo umlando thina hayi anginakuphawula mfowethu ngifuna ukubuka ukuthi ke ingqinamba wabhekana nazo mfowethu wayinqoba ngoba ukhona nawe usubhekiwe ngamanje usebenzela umndeni mfowethu usebenzela isizwe saseNingizimu Afrika usipha umculo kodwa ngifuna ukubuka ukuthi awusibuyisele emumva wangena uthanda ngoba kuyenza kuthiwa ngena ubathe hayi mina ngeke ngikwazi ungena kuthiwa hey akekho umuntu so sithathe nje usibeke mfowethu usibuyisele lapho ukuthi kwakwenzakalani kahle kahle uzothathela umsebenzi omkhulu kangaka owenzayo wamangcunkubane mntakababa mfowethu emculweni mina ngingene ngivele ngokuthanda vele ungena shuthi sokubala sokuhlukanisa kabili bafu ukungena emculweni mina ngizothi ngingenile ngoba ngivele ngokuthanda mangibala lokungena lokuthi sengifika sengicula mina mlomo wami sengubheka ihonga sengenza ezecalaha ngoba zingekho kodwa emculweni kahle hle bengivele ngikhona mina umjijelwa ecula ehamba tudo bengihlale ngikhona enzani uzomangala mangitshela ukuthi isiginci mina sishawe mina kuqala umjijele engasazi isiginci hayi kahle madoda sishawe yimi kuqala isiginci umjijele engasazi azashe imfoka kithi awukhombe phela nishaya kanjani lento ngithi hayi bamba la bafu shaya kanje bamba la alokho ejwayela nje bamba kancane afike nomfani ambambise lapha amthintise lapha wazo wanga ukujwayela nje ngempela silo sikhona noma ecula eriyeza emezo estudio awuvele nje estudio mawuzikhipha zomqala uriyeza endlini meriyeza enza lead voice lapha ngali uyadlala nangumfana isiginci ngikhona ngapha mfoka kethi cula u2 nako umfana usekhona namanje ngisebenza naye kule album naye nje ngizomveza umgcemane cula umgcemane sicule into ivuthwe endlini sicula thina akukhona ukuthi ngoba ngiqhambe ngoba engasekho nje ngathi hayi wathi ngigijime ngiyofunda ukucula manje cha bengiveli ngikhona ukuthi bengingalidi igroup bengizenzele eminye imisebenzi ngeseceleni ngene kanjalo ke mfowethu mfowethu hojo lo mina ngitshela ukuthi hayi shuthi nje phela ngophela into yasekhaya kwathi hayi uyiliphi wele silithandayo lapha ekhaya esenyongweni bathe bevele mfowethu bekhetha vele ekhaya ukuthi hayi kodwa manje le ndoda ihambile ngoba nanga umnikezwa unomsebenzi wakhe awenzayo vele ubese naba kambomvu lapha igroup kunomnikezo kube nesimakwazi zikhona inkulumo mfowethu mhlawumbe uzongiphikisa noma ungivumele bezikhona inkulumo ukuthi kungani iqembu lingathathanga umnikezo even namanje mfowethu ngizokufihlela namanje khona umuntu osa afika abuze kanjalo namanje kusekhona ianswer yakhona nginayo nilula kakhulu eyokuqala nje cishe ngizokunika zibe mbili eyokuqala wayengeke phela umnikezwa ashiye izinto zakhe aqhube ezikamjikjela noma akwazi ukuyihlanganisa zonke kusho kumele akhipha ama-album awu5 manje ngeke akwazi ukuba umnikezwa aphinda bomjikjela ngoba nami ngithe mangifika ngibanga umjikjelo ngibe ubheki kodwa ngaqhubeka nento eqalwe huye kusho ukuthi abantu babezama ukuthi bethi umnikezwa yeka okwakhe akusebenzi thatha lokhu kamjikelo wavele sekuphezulu kusho ukuthi yena bambulala kusho ukuthi ngaso ngesikhathi yena uzohlala esebenzela into ebiza omunye kusho ukuthi lakhe igama ngeke lizelivele sidala
ilapho inkinga lento iyapi iya la ekutheni khona ngizokuvezela ukuthi yabona njengamanje ngiqhubha ilegacy kaMjikijelo kodwa ukuhamba kwesikhathi kwiplan yami sengakuvezela nje nababukeli kwiplan yami khona isikhathi okufanele kuhambe khona mase ngizwe ukuthi hayi sengiqine ngokwanele cha bese ngithi hayi ke ngine-album manje ethi ubheki ihonga eqonde kumina ngegama lami manje ilimise hayi zicala hayi mangicuma bese ithi ubheki ihonga ime nje straight ngegama lami uyayizwa le nto ayijulile khehle ime straight ngoba le amangcumane ngeke uzuyiyeke iveli kahle isibongo sakithi amangcumane angifuna mhlawumbe sikhuluma indaba zabantu kodwa izinto ekumasikanje njengamanje ezikhulayo sizokhumbula ngangufaka indaba zabantu kodwa siyayixoxa ngoba kwinkabi yakwethu ukuthi sizokhumbula ukuthi amageza amahle akaphathwa uPotso kuhamba indidana njengamanje aphethwe intwana kaGcwele okuchaza ukuthi ngivumela ngiyakahlahle emagameni akho ukuthi ufuna kuhamba indoda bese uvusa umuzi wayo ngoba lento ibuyela kumnikeza umnikazi akathethelelwe ngokuthi angawuqhubha umsebenzi khona baphatheka abafisayo uyabona nje ngesizulu bafo nje ngibekele ngesizulu izoyigoqa kwenkulumo akusinhlambi isizulu uyabona mawumfowethu wena sure it's idolama mina noma ngilama wena yes mangishona mina ngiganiwe nawe uganiwe mangishona fanele ugade lo wami umfazi kodwa hayi umyeke lo yakho awazi kumyeka lo yakho ayijolile mugade lo wami ukhulisa izingane zikamfowenu ongasekho mina ngisekho kodwa hayi ukuthi shiya lo wakho umfazi mase ikhulile izingane kamfowenu ziqhubeke nomsebenzi ziqhubeke nendlela kwabo yebo simple nesazi isizulu hayi basazi isizulu wena sifethu asitoli kwaka kamfowethu asingabe sisathemeleza kakhulu asingene kuyona mfowethu uqhamuke nealbum entsha sha icala lami sithatha usibeke kuhluwe ngani kuma album adlule yini esingathi kumele sisukumele njengamanje sigijime siye ezitolo siyoyidownloada kuma digital platforms sigijime siye ku YouTube soyibuka ngoba khawula kwethu ngiyafisa kube kuya ngami niKuzema Africa ngabe yawuseka lo msebenzi ngoba usuka la ejuleni kwenhliziyo mfowethu uyabona le album wonke nje ama-album ngisebenzile kahle kuwona bese kuya ngokuthi ke mangabe wenza i-album last year masuwenze yakulonyaka uyubheka emuva ukuthi okay ukuphi ngathi kwashoda khona ngoba kwazi ukuthi wawukuzwa even nawe artist ufuna ucula uqede ngesikhathi usayikhipha i-album nawe uyincoma uzuthi hayi ngishayela makudlula isikhathi ulalela nabantu uzuthi bakhala lapha benza ukuthi ubuye next year uphinde ukulungisa uphinde ubuye nangomunye unyaka so akwazi ukuthi wena ungazobuye kathathu kulokhu kube nephuthe elilodwa kungekho la upgrade khona fanele mawucula ukhule emculweni yabo masikhuluma ngale album bafo bazongifakazela abantu masikhuluma ngale album inomehluko omkhulu kuona wonke ama album esengike ngawacula it's ideas ezicalaha or amangcumane lana kakhulu kumangcumane abona mawuzolalela album uzokhumbula amangcumane njengoba njalo njengoba uwazi ebese ukubeka eceleni ukuthi akuseyona leya voice kaMjikijelo le ngeke izingihlula ukuthi mangathi ngiyayifaka konke engifuna ukutshela yona mina yabona ngingena emculweni uMjikijelo bese ngitshele kahle umfo wakithi yazi mawufuna ukucula ungabi mina ngoba mawuyimina izokuhlula lonto izokuhluliswa yini ukuzenza umuntu yabona uMjikijelo ubehoshozela acule athi ngakubekela ama-album akhe ngithi walalela ukuthi ubecula indlela eyodwa nakuyona ubefika acule uMjikijelo i-challenge akhiphe lo album leyo mayebuye ethi ngiyaqolosha sengathi esinye istela kodwa ivoice salo kuhlele ethi mthi kodwa usethe ukushintsha wena ke ozenza yena uzoshintsha nini wena uzohlala ucule uma uthi wawuthande usihluphe sonke or wawuthanda i20 years ago uzolokho aba i20 years ago ke uhambe emgudini we1 waphela akasekho phela lo muntu ongabe uyashintsha ushintshe nawe ube uyena wena ugcine eme lapha awazi ukuthi ngabe ukuphi useshintshe wathini uzogcina ubhora abantu uphume ubantu into ebalekile nje funa ukuthi mawucula ube wena abantu bajwayele bafunde ukuthi uwena kuphume nje into ewena so manje album masibheka mfowethu abantu bangayithakasela usebenze ngokukhulu mfowethu ngisebenze kakhulu mfowethu ngokukhulu kuyimisela kule album mfowethu uma ungabheka ngisho isikhathi erecordwe ngaso ithathe
cishe inyanga couple of months lento engajwayele ukujwayela ukuthi masiye studio ucule nje kulenyanga ngenyanga ezayo mayiphela usuyakhipha iculo ecishe le album kwaze kwaphela cishe nje la 5 months mhlawumbe iphume kwa7 8 lo msebenzi kuvuthiwe uyawuzwa noma ulalele bese kusala khona ke phela ukuthi ke ngeke bekuthande bonke abantu nokuthi ke umuntu mangabe zonda wena ebusweni ezonda nje uqhamuka kwakho ukuthi hawu nangu lo mfana angubheka hayisuka ngoze bakuthiwa inyama yakho ngeke vele sayilalela vele leyanto laphana kodwa yena deep down unembeza uzomthethe hey kwayishaya ke ingoma lokho hey kuyishaya ukuthi ngoba ngasuku ngamphika manje sengisela indlela ukuthi ngizosho kanjani bayasho bayabhala nala ko Facebook basho ukuthi hayi mfana uyishayileke le kade kusho umuntu othi uyabhekela inanga uyakuthuka hawu sekusho yena futhi uthi usoshayile manje ke ayikho into angayenzela umuntu abongeke ngempela mfethu ukhona emculweni because kunentsha abafethu njoba usubala ama album usubala iminyaka from u2019 mfowethu uthatha umsebenzi omkhulu kangaka mfowethu ngingizama ukuthola ukuthi ingqinamba mfowethu kuhlabe uwenze njani mawubhekana nengqinamba kulolu hambo ngoba zikhona singeke sabula lusayibalula ukuthi 1 no 2 no 3 no 4 kodwa nje uma ukhona kule industry yipi indlela ubheke yonga enza ngayo uqinisekisa ukuthi ngihlale ngubheke yonga ngisebenzela umculo kaMaskandi mfowethu inkinga nje mfowethu ngeke sikubalekele zihlale zikhona futhi ke ngeke zizeyiphele zingapheli zinjalo ufuna ube neindlela wena ukuthi uzoyi-overcome kanjani indlela yokulwa nazo mfowethu mina nje ngeke ngaba nazo ke zabaningi kakhulu ngenze ngibali ke zabaningi kakhulu kudonsiswana okunye kuthiwe okunye into ekufuna ufocus kuyona ufuna ufocus ekuthenini wena wenzani ufuna ukuyaphi ngoba khona abantu abazofuna ubalalele bakunika ama advice abadala kufanele ulandele abantu abadala uze ukuthi makunje benza njani kwenziwa njani hayi abadala ngoba kwabakini kulungile abakini banga-advise ngobudala but abadala endimeni emculweni akufuna uphile ube wedwa ube yithole nje lidla lodwa madoda ufuna uhlanganyele nabanye abantu manginento exakile ubuze lapha ubuze khona oshwi ubuze kobani kade bekhona obafana bomgqumeni ubuze nakomunye hey madoda yazi lana nansi bethi hayi mani yakashana kulento yazi njani ungaphakemisa umoya yeke yenza kanje uthole nje ama advices amanye bese wabheka kodwa khona umuntu okadvisor ngoba efuna ukuthi akufake ehlathini mo uphinde uqaphele ukuthi mawukhuluma into akuwona wonke umuntu ongamthemba ukhulume naye uthi uzokadvisor omunye uyayithatha lonto ethi indoda nama ngazi mawunje kwenziwa njani ajabule ayoyihlekisa ngalanto iyohlekisa akuyena wonke umuntu okufuna umvezele inkinga onayo ufuna ubabheka abantu ophila nabo ngithe mina ngihlezi nesoka ngihlezi nento ebeke kade sihleka siza ngapha semontweni sihleka sihle ukuthi usocial media manje awuthandi ukusutha into yakho no social media mina kahle mfowethu ngizwana bafo mina ngizwana nokuthi mangenza into nje ngenze into yami kahle nje ngesineke kahle ngaleso sikhathi ngiyithathe ngithi kubantu nakho ukuthi ngilalethi bathini but manje ngebhadi ke sekufuna uhlale uactive la kuma social media iqiniso lelo ngempela but nje mina angisuna ontanda kubukwa kahle ayithanda ukuya kwethu angithandi uba unontanda kubuka uba uvansi ini mina ngikholwe ekutheni nje umsebenzi wami uzofika wona uyilwele uyikhulumele bese ngenza okufanele ngendlela but ngoba sekuyaphoqa ukuthi ke senze ngoba lento le uthola ukuthi ngempela uthi uyalalela awu lensiza iyacula hawu iyashaya right lena kuki artist nami ngiyakwazi ukujudge abanye nami yethi ayikho ke lento enziwa yilo kodwa ngoba unale marketing yakhe imarketing yakhe istrong uactive lana ugcina na usuyithanda wazi ngisho into ungayithanda ukugcina usuyicula nje into nawe kwathi uyifuni ngobani iculwa abantu iculwa ngisho izingane kodwa masuyilalela kahle uthola ukuthi nomqonda ayiwenza yenza sense kodwa nje ngoba isidumile isishonke nawe uthuke nje uthi ukhamanzi usuthi indlela marketing engayi-social media ibambe ngayo kwi-marketing bese bafika kuba yilana ka mbona mina into engikhalise kakhulu mfowethu ngeke ngibuke mina futhi ngomculo ngabe ngikude kakhulu makuthiwa iqiniso likhona iqiniso emculweni buye ngabikho ngoba ezinye izinto mina ngeke ngizenze ubonthi lento lengiyenzile inkulu kakhulu kodwa ngoba kunalabo abantu laba abanenzondo straight nje kumina straight kumina okanye ababe nenzondo lomjikijelo ungcono bese nepower nekwazi ukuthi ayihlule ezinye izinto mina ezinye uthola ukuthi mayiqhamuke kabi zisangihlule yena bese kwazi nokuhlula ngisho isithi esiqhamuka ngabo bese inkuzi endala mina kufanele ngize ngiqalaze ngesikhathi ngiqalaza la ngizoshayisa ngapha sengisho ukuthi ke mfowethu ke mina into engishaya kakhulu yabona khona lento nje iyenzeka emculweni ngizoyifihla le yeyigwili ezisiphathela umculo ziyawubulala mfowethu ziyawubulala ngoba uyazi ukuthi isigwili siyakwazi ukukuvala
sikuvale ukuthi ungafiki lapha abahleli bemcimbi sikuvale kubona sikhulume nabo bethi baqashile ikholi ngene kuthiwa indoda hayi sesishawe ibudget kusenza uma uthi uyalandela kuthiwa hayi wena hayi no contest pass uma uthi uyahogela kahle eceleni hayi kwakhuluma ubusibanibani wathi ngamqashi loyo wazi mangakutshela ngikuvezele into angizuliveza amagama ko masipala yabona mina nginomasipala ngakithi kodwa angikhumbule ngiqashwe umasipala kodwa kuhlale kunama artists wangasekhaya akwezinye indawo omasipala abangithi ihlazo lelo ihlazo masipala nabo bekwazi bakhona bafowethu umasipala uthathe umuntu angizondi uthathe umuntu le enquthu ngikhona ngeartist la kaJinji esebenza ngomsebenzi kaMjijelo obehlonishwa nami ngiyahlonishwa sengiyaziwe athathwe alandwe le kuthi mawuthi uyabuza kwioffice lakho kuthiwa hayi wena satshela ukuthi wena usacula ubani washo njalo igama elisho kuthiwa kwathiwa usaculi yikho mina ngingasaqashi maze ngikhuluma nomuntu usuke edila ngalonto ngathi hayi ngikwazi lokho bese ngibuka ukuthi khona vela abantu abalwa nokuthi babulala igama lami noma babulala kaMjikijelo okubhlungu mawuthi yalalela kakhulu kusuka kwabantu akade besondele kakhulu loMjikijelo ukuthi lese beyibanga nami ke yipi ke ngoba enye into engicabanga ukuthi yenza lokho mhlambe ukuthi kungene mina esikhundleni sezinto lezi kaMjikijelo kungangenanga laba babethandwa ibona manje ngoba mina into engisho ngithi ngoba bayacula nje nabo phela mangathandi mina hamba ulandele yena kufana nokuthatha umuntu wayengwathatha amangcukumane wanikeza usibanibani or wanikeza usibanibani ngisho into eyi1 amangcukumane akusikho ukuthi into ongayithatha uyiphathe ngesandla ukukhombisa ngithi naka kodwa mangcukumane ukuyaphi ukuya e-studio lese sasirecorda mangcukumane 1 usebenzisa izinto ezayisetshenziswa sona zonke ufuna abantu ababedlala mangcukumane konke ama instrument bese uzama ukucula uncike khona kube wona labantu othi ngabe bathatha mangcukumane kwabona bayacula bangena kuso le-studio lese ngena kusona nami yishuthi mina uzondo ukuthini ukuthi ngikwazi ukukhipha lesa style samangcukumane bayacula labantu labo shuthi kufana ukuthi bacula wona amangcukumane just ukuthi ngoba abayibiza ngamangcukumane bayibiza ngamagama abo hamba kuye kubona ushiya igama nje amangcukumane shuthi mina ngikwazi ukuthi ngibahlule ukuthi istyle samangcukumane ngiyakwazi ukusibamba okay khulumile yakwethu mfafethu into esikhuluma kakhulu ilandelene enkundleni zokuxhumana insizwe yakwethu phinde futhi bafowethu nikwazi ukudownload umculo niwulande lapha niwuview kakhulu lapha ku YouTube zikhulu inombolo right ake siye futhi 3 questions sesiyaphetha mntaka baba 3 questions ama questions awu 3 kuphela very simple amnandi kakhulu uzothalula mase ngihlula bazobehleka abantu awulendi kathi uyenza noma ethi ayazi lutho mhlawumbe kunana nawe esilungu nje lapha cha lutho mfowethu uma ukuthi mhlambe yakubinda noma yakhwinqa unelunga nomfowethu ukuthi hayi mfowethu Khumalo dlula silande lesibili silande sithathu then ke bese siyayivala right akulula kakhulu uzokhumbula ubaba uphuza ushukela mkhumbulo waphuza ushukela enkandla right akuyena owaqala umaskandi right hayi ke yabona sama sonkeke okay uthi umbuzo ke ukhona osaphila owalandela bona owalandela yena ubaphuza ushukela usaphila emhlabeni ngabe ubande lociko lelo lisaphila elidala esilibiza ukuthi idlozi likaMaskandi liphilayo owalandela uphuza ushukela yes ake ngithi mhlawumbe ngibe kanje uba nomdala ungazi ichaza kakho umculo mina ngiwazi kakhulu kodwa ngiwazi from koMthenjwa le mina angazange ngomgqumeni ngazi ngiyakutshela oMthenjwa ngitshele ongane zamfisa ngitshele obanibani onogabiselo ngiwazi kakhulu umculo nje ngiwazi ngempela ke mina ngibani usaphela uthwalofu lo uthwalofu phela lo asothethe umbukeli ke ngasekhaya I decide ukuthi usho kahleni ukuthi umculo saphila omdala kunabo bonke kuMaskandi uthi nja kanjani okay ukhona uhlelo lukaMaskandi kuKhozi FM oluke la khona obelibizwa ukuthi unakane lalishayelwa wobani lo hlelo uzokhumbula utalakho ngithi usobala vele utalakho ngoba lashayelwa ongizwe umqunu notshathu ugodo njengoba sesikhuluma babebizwa ukuthi unakane kwakuyona uhlelo lukaMaskandi angifuni uqamba manga ukuthi ngeke ngisalikhumbula ngoba nginesizathu sokubuye singalaleli nakhona lapho okhosini nginesizathu sokuthi ngibuye ngalilaleli nalo lo khozi lolo angisachazanga nje into eningi ngalo bekufanele nalo ngilitalaphe kwalona lo khozi nalo ngoba nalo lo abanye abantu ababulala umculo nalo ayike Ngathi sengidinile ngisafuna ukuthi ngiyicabange ngiyashesha ukucabanga into mina ngiyibuyise engqondo uyabona nje njengoba ngayicabanga shuthi ngangayifakele kwasekhanda nje ngaleso sikhathi vele kwaleyo nto idlula nje
nasi sisho mfowethu siqedele bese sichaza ukugcina le question bese uyasiqedela bese uyasichazisha ukuthini isisho ngabuyela esikoleni ukuthenga ingulube dash ukuthenga ingulube isesakeni hey wasungiphuthuma kangaka ukuthenga ingulube isesakeni kusho ukuthini yazi kufana nani ngizolinganisa njengami yeah ngami straight ngoba sesiyavana isesiyavana kulaba ababengazi ukuthi umculo ngiyawazi nokuthi beke ngicule ngiriyeze nomjikjela abaqhamuke nje ngokungithanda nabo ebusweni nokungithemba bathi hayi lo mfana akaqhubeka abamba amangcukumali babe themba ingulube isesakeni bengazi ngempela ukuthi yini ezophuma lapha awusuka yayisichazile uzosho umlaleli ekhaya ukuthi uchaza khona nibheke khona yachaza yakwethu yachaza ngoshodelwa imibuzo mfana ngisilale hawe shothi iyokushodela mfana iyokushodela right bafethu sesifika baphethele lohlelo lethu kodwa ngaphambi siphethe asikhulume ebalekile indaba esisuse phansi sikwenze kwenzeke sayinikela sathi umjikjela siyawazi amagalelo akhe kuningi bengafisa ukwenza kodwa amandla awekho kodwa ke sisebenza okuncane social media ngakubona upostile mntaka baba ubhala lapha ipage lakho usho ukuthi kuzoba ne-unveiling kaBhuti uMjix lapha emakhaya kwamaphumulo sithatha usibeke mntaka baba ngonke ama details and kunanomnikelo okhishwayo and sikwenze kwenzeke kuma episode esiwenzayo sizofisa mfethu ukuthi kube content sizenzayo siyipromotayo nesiqhuzela abantu ukuthi ngalolu suku lika May ngithi u4 May angisakhumbula kahle i25 May sithatha usibeke mntaka baba nalokuthi ufike kanjani embonweni ukuthi nenze umsebenzi omkhulu kangaka ukhumbula iqhawe lethu mfowethu ke mawusulapho ke sesizothi ukubuyela sikuba serious kancane siyekele sithi kuba serious cha mfowethu iplan ithini ngoba lento ngizoyisho kanje iplan but igcineni iplan kufanele igcine iphumelele ukuphumelela kwayo ke kulele kubantu engibambisene nabo mina ababambisene nezinduna okwabantu ke esingaphansi kwabo siyazi ngoba siphila emazweni amakhosi qale lapho kusuke lapho siphile emakhanseleni amakhansela la suke ethunyelwe uhulumeni kube nomasipala yibona ke njengamanje abazokwenza lento ngempela ibe impumelelo ngoba isandla sabo ngifuna ukukhohle siyadingeka kakhulu le nto inkulu kakhulu kwamina nje ngeke ngiyikhona ngithi ngizoyisukela nje ngamandla ami enginawo inkulu kakhulu yikho ngithe mangibhale inkundleni ngathi ngivulela izandla kuwona wonke umuntu ngaba i-private sector company bani eyimele ezothi nje wena izofika izoxhasa ngalokho konke abafika nakho sizokumukela thina njengemjikjela music production ke manje ngoba lapho angihambi ngedwa mangikhuluma ngemjikjela music production ngikhuluma ngami ezubheki ihonga ngikhuluma as i-team engisebenza nayo ngikhuluma ngeinduna eziphethe abalandeli ngikhuluma ngabalandeli uqobo ngoba lento isuke kubona abalandeli othandweni labo ukuthi becontribute leyo mali leyo abangakhona ukuyikhipha ngama branch yayisifika esizumbulini esithile semali esibonakala ukuthi okay sesingaqala ke manje sikhona ukwenza i-unveiling but sisashoda lana la still sisashoda kodwa ke sikuveze kubantu ukuthi iplan yethu ifuna ukuthi ngalosuku kube nje sizothi siqhubeka ngapha but sibe silindele ukuthi wobani abavela ukuthina so ke nge-25 ke kufanele kube nalowo mcimbi ke khona lapha kwaJikjiki endaweni yakithi eMabomveni mhla ka-25 ufuna iyenziwe ke-unveiling yakhe umfowethu ngiyanxusa ke ngiyacela kakhulu la komasipala ukuthi besukumeke nabo bevele ikhwela sengilihlabile ke kubona ka ngilihlabi nje la kuphela einkundleni lezi but bayazi ke bona ukuthi kuyexhunyane kanjani ke sengakufakaza ukuthi incwadi sengiyifakile kubona mzukwane ngithi abangisizanga futhi omasipala ngiyobe ngisho ngiyolanda le video ngithi ngasho lapha sengizibhalile izincwadi eziprofessional cha nje sifika podcast kwenzeke sobe sikhona sizokushutha sikubuza ukuthi ukhona umasipala ufakile ngoba phela umsebenzi awukwazi futhi ukuba necike elifana nomjikjela mfethu endaweni likhuphule indawo mfethu lithathela ibeke ebalazweni uma ku content ethinta igama layo bese kube secwaka nje uqinisile mfethu uqinisile kufanele mfethu umsebenzi wawo ngempela lo ya umasipala nawo kama companies ayimele umsebenzi wona wawo futhi nawo ukuthi enze ukuthi
avele ngoba sengikuchazile nje ukuthi akunankinga nobani ungavela kanjani wamukelekile umsebenzi wawo ukuthi baveleke nabo siza ukuthi bathina akulona ke icala sikhombe umuntu ongaphumelelanga futhi abantu abaphumeleli kanye but nje khona iplan ithi mhla ka 25 May uzobe wenza in terms of abaculi bamukelekile abaculi mfowethu bamukelekile kodwa ngizazoba nohlelo labo ngoba into ekanjena mfowethu angifuni ukukhohlisa angeke ngithi mina ngizosuma ngithi ngizokhokhela abaculi yes cha le nto izoba kanje mfowethu ngifuna ukuyichaza impela lana kuzoba ukuthi umuntu owayethanda umjikijela noma oseka into kamjikijelwa ngelanga lokwenziwa komcimbi sobe sikhulumiselana cha mina madoda ngifakeni ngizofika ngizokweseka umjikijela kanje umuntu ngengani ngezindleko zakhe nami sengike ngakwenza ngihambela abanye abafowethu ngihamba ngothando lami so kuye kwenzeke kanjalo sengaba ibonus nje mangathiwa ngempela sebekhokheliwe abaculi kusuma leso sponsor sithi asibakhokhele kube kanje but nje indlela yokunikela nokukhumbula umjikelo kuma artists ukuthi asukume wona athi hayi ngaloyo langa siyeza sobe sikho cha mfowethu asibatshele ngoba bengena mahala even abantu imali zokuyithathile asibatshele nje mfowethu akakhulukazi nabasebenzisa wona ushuni kamjikijelwa awonondaba ngoba siyakholelwa ukuthi iciko uma ulithanda usukulithanda ukuthi asisebenzise konke esinakho wonke umuntu into anayo uma ukuthi wena okwakho ukuthi udrive imoto uhambe uye kwajikijiki yenze njalo uma ukuthi okwakho uposta ngomsebenzi yenze njalo ikakhulukazi abaciko nje ke angicabanga ukuthi khona iciko elingathi umjikijelwa because lento i-vice versa mfethu namhlanje yimi sasa so nje asumene asibakhuthaza nje mfowethu amaciko ukuthi icike liyobe lingekho ngalelo yasuku alikho lingamenyiwe ngoba useshilo ubheke wonke ukuthi kwenzakala khethile cha akekho umuntu esimkhetha ukuthi ubani uzobe khona ubani angeze ubani ube njani cha akekho okhethiwe akekho cha bafowethu ngomhla 25 May ku 2024 soqala April bese siya ku May sizobe sikhona sonke siseka ubheke wanga ne team yonke nje imjikijela production useyibekile sizoxhumana njalo kwenaye senzele ukuthi ke abantu bebe aware asiphe nama update ukuthi kuhamba kanjani sibonge nawo ukuqhawula kwethu ukuthi uthatha ithuba lakho ngiyazi indoda ehlala eMatasa siyathobeka kakhulu ne team yonke ngaphakathi siyabonga kakhulu nabafowethu mfowethu hamba nabo nawo ke mfowethu umuntu osebenzisana nawo kulomsebenzi sikwenze kwenzeke enhlizweni zethu mfowethu ungene wagxila qhawula kwethu ngiyabonga kakhulu mfowethu okunye ngakugcizelela lapha abantu mhlawumbe khona into ezobadida makukhulunywa ngento kanjena kukhulunywa ngomnikelo khona la ngikhiphe khona iposter enama account umuntu uzoyibheka mhlawumbe ayibone ibhalwe esinye isibongo ingabhaliwe ungubani ethi hawu yenze kanjani sithatha imali mhlambe siyisa kaDlamini or siyisa kaMkhoza siyisa bani cha liyanto yenziwe yimina ngoba angifuni ukuthi thiwe kusasa zamfakela imali kwahluleka ukwenza ukuthi or wasenza into yakhe cha inomuntu ospecial obhekene nje naye ukuthi ohlalisa update hayi okay ikhona imali efikile ngaka hayi leli viki ayifika ngemali kanje esimbekele nje ukuthi agade enze loyo umsebenzi bangathuso ukuthi ama details mhlambe awalinki negama lami neqembu cha le nto ivalidatiwe nje imina ayi mfowethu ngoba isepage lakho phela yebo lapha alihekhiwe mfowethu futhi angenzelwa ke mina okay bavele angenzelwa cha sibonge iqhawula kwethu mfowethu sibonga kakhulu kulungile mfowethu ukubonga mina kakhulu mfowethu mina besilo siyabonga kakhulu lindo kuhle usibongiseni umuntu akakhumalo kade siphethe uhlelo lakho linqanqayo khumbula ngomhla ka 25 May 2024 sizobe silapha na kwaJikijiki sithi ke unveiling kamjiks sizobe kuthiwa kusindwa ngobetholo ngoba nezinsizwa ingoma yobe ikhona ziseyinezizwe sifuna nje ukuthi sibuse sibone nje mfowethu nomndeni nezingane zeqhawe nasekhaya nje mfowethu sihlale sijabule safika sikhalile ngale yaminyaka ke size nje mfowethu sokubhibhile yebo kukikizo mina besilo siyabonga kakhulu sibonga kakhulu kubheke wonke sithi aqhubeke njalo umsebenzi omuhle sithi nje salute sesambe kanjalo kwenzeke